Siyabonga baba, siyabonga ukuthi ngizakhona ekhaya. Ngizifuna ukukhuluma amakhola ngombimbi, wonke umuntu ukhuluma ngombimbi nje manje, kodwa mhlawumbe ngicabanga ngaphambi nje kwalokho size sifike odabeni lombimbi. I-MK Party yenze kahle kakhulu kuma-elections esanda kuba nawo, ngendlela engajwayelekile eqenjini eliseney'nyanga ey'mbili ey'ntathu likhona. Kodwa umoya okhona njengamanje siwutholayo ukuthi ubaba naye iqembu akeneme ngale mphumela. Ngithi mhlawumbe ubaba ngesizulu nje ngoba phela ziningi iy'nkulumo ey'khona, akasithele nje qaphu ukuthi kahle kahle yini inkinga ekhona ngale mphumela ebukeka kuyena wonke umuntu i-phenomenal ngolasemzini. Ngiyabonga mfowethu ngoba uzongibuza lo mbuzo. Eqinisweni into eyenza ukuthi siphembe lenhlangano ukuthi sasenelisekile ukuthi abantu base South Africa basenkingeni manje ngoba inhlangano ebezikhona eningi bezingenkulu, ebinkulu bekuyilena ebiphethe izwe biphethiswa. Kodwa indlela ebesiqhuba ngayo bengaseyona le eyayakhelwe yona, indlela ebiphethwe ngayo abaholi kakhulu, hayi ukuthi lokho kusho emalungwini. Amalunga ayingenankinga, inkinga iphezulu. Sesibukile isikhathi eside kwangifikela ukuthi njengomuntu obekule nhlangano ngamashumi eminyaka, akuseyona leya engiyaziyo, akuseyona leyana abantu ebakhonzile nokubasebenzela nokubenzela yonke into. Futhi kuvimbeke nentuba yokuthi ukwazi ukungena njengoba bekade kwenzeka kudala ukuthi uma kukhona ongakuboni kahle ukhulume usho ukuthi nonke ubone lo ngicabanga kungahambi kanje akuhambe kanje, bese kufika esikhathini lapho abaholi basebethatha sengathi eyabo lenhlangano sebefuna ukwenza into abayithandayo nokuhluleka ukuyilungisa lento kungaphakathi, ngoba emlandweni wonke kwalenhlangano ayikho into eyayingaxoxwa ngoba kukho lapho ngakukhona ingxaki. Kodwa besifike lapho khona engasenandaba nje nabantu, engenandaba nomani benza umathanda. Ingakho-ke sabona ukuthi asisukume manje. Ihamba-ke leyo nto nokuthi ulwazi lwepolitiki lujule kangakanani, ukwazi kanjani ukuyibona ukuthi le nto nje ingalunga kanje. Sase-ke siyasukuma sithi hayi, futhi angifihlanga ngakhuluma nje ilanga libalela ukuthi angeke ngimvotele uKhongolose kule game ngoba akusena lo ngimaziyo, sekukhongolose ongambiza ngegama lomuntu lo oliholayo umfaka Ramaphosa. Ngase ngithatha isinqumo-ke sokuthi angakhe iqembu lomkhonto wesizwe. Okokuqala nje abantu bazokwazi ukuthi yini lesikhuluma ngayo ngoba kunomlando ngaleli gama. Okwesibili, abantu bebengasazi ukuthi bazovotela abantu bazoshona pha abaningi. Hayi ukuthi babe kusho nje lokho noma sikubuka nje, babe kusho besitshena bethi uma ningamsusi lo muntu owengamelele lokhuzana lenhlangano ngeke sinivotele. Futhi amavoti abantu bethu baleli qembu babehla nje njalo nje ngaso sonke isikhathi. Kulapho-ke sathatha isinqumo ukuthi no, asivuse leli qembu silakhe and abantu noma kanjani bazohamba kanye nathi. Sasingangabazi lokho kwezepolitiki ngoba siyayazi ipolitiki asiyiqageli. Ingakho-ke sithe uma senza isimemezelo ngesikhathi esithile wasukuma wonke umuntu ngoba kwakuyinhlangano ebonakala ukuthi inhlangano ezimisele ngokuthi abantu baphatheke kahle, abantu babe into enhle. Ingakho-ke kuthe ngesikhathi esincane kodwa yakhula yadlondlobala. Ayikho-ke futhi inhlangano sekuyakhula yadlondlobala
kanje emhlabeni eyaziwayo. Mhlawumbe kukhona singazaziyo singakazalwa asazi. Bekungokuqala kodwa lokho bekutshela ukuthi umbono wethu right namanje ukuthi ngempela abantu bese betikekile indaba yenhlangano ebuswa abaholi kuphela benza yonke inhlobo yento bengabalaleli nabantu ukuthi bathini. Akukhona-ke sakulelela inkululeko lokho. Ngakho ngasukuma phansi ngathi hayi angisukume ngoba mangibuka ngibuka kubantu bonke jikelele akekho ngambona ongakwazi ukuthatha amanyathelo ngathathini ngoba wamancane abakuona amanyathelo okuthathwa nje noma ubani. Amanyathelo okuthathwa umuntu owazi ukuthi wenzani nokuthi uzokwenza kanjani ukuthi kulungiswe lento. Ingakho-ke sikuthenga isivinini esikhulu enyangeni ezine uma sekuyokhethweni. Lenza kahle kakhulu iqembu ngendlela esimanga. Kuyasijabulisa lokho nokuthi abantu babonakalisa umdlandla nokuyimisela ukuthi benze njalo. Kodwa into efike yaba inkinga ukuthi indlela laba ababala amavoti abenze ngayo kanye neqembu eliphetheyo akuzange kube into ethokozisayo. Ngaso sonke isikhathi uma kukhona isikhathi sovoto kuye njalo ukulalela ukuthi le nhlangano evotisayo ihambe kanjani nokuthi amaqembu wona aziphathe kanjani. Okokuqala nje uzokukhumbula ukuthi kwathi kungaqala nokuvota kwatholakala amabhokisi labafaka amavoti ethuthwa abantu okungavumelekile ngokomthetho. Ngokomthetho kuba abantu abakhethiwe, abantu abaziwayo namaphoyisa noma ubani abathutha lezinto. Ngoba kufuneka ukuthi kube khona umuntu ongekho kulabe ngibashoyo othutha ngoba angayithatha lezinto noma ngayidayisa lezinto noma ngayilahla lezinto. Baningi-ke abatholakala ama-trucks amakhulu efake izinto engafanele ukuthi zilapho kuyo. Nabantu abayi-driver kungebona abafanele njalo njalo. Into yokuqala nje yasiboniswa kuhambe kahle la. Hayi ukuthi kwatholakala labalinye amaningi ey'ndaweni ezahlukahlukene. Kwasho nje ukuthi la akuhanjiswa ngokosiko nangokwendlela. Kukhona ababambene neqembu eliphetheyo ngoba ibona babetholakala bekhona kulama-truck okanye beqhuba njalo noma beshayela. Isizathu sokuqala leso esingazange sisijabulise. Akuzange futhi kube khona indlela ukuthi ibuzisiswe lento ichazwe kahle ukuthi isho ukuthini, siqhamukaphi lezi zinto. Ngemva kwalokho kwatholakala amaningi ey'ndaweni ey'ningi. Kwahamba ngenkathi sekuvotwa. Kwafika isikhathi lapho khona kwama khona imishini nje phakathi nendawo. Into engakaze yenzeke. Ama-hour amabili. Kwacaca ukuthi khona into eyenzekayo. Sasingazi ngalowo nkathi kodwa sesiyazi manje ukuthi kwakwenziwe ngamabomu ukuthi kumiswe imishini ukuze kuthathwe amavoti athile anikezwe abathile njalo njalo. Okokuqala nje lokho akwenziwa. Akufuneka ukuthi kwenziwe. And abantu-ke bebenamavoti amaningi futhi nalokho kunobufakazi. Iqembu lethu lomkhonto wesizwe but kuthathwe amavoti ethu anikezwe amanye amalokuzana. Hayi ukuthi konikezwe iqembu eliphethe kuphela. Kunikezwe namanye amaqembu naleli eliphethe okuthiwa elabelungu. Nalo uma sazi nje inani labantu eSouth Africa likhulu kabi. Kodwa inani le-DA lethusile nalo. Ubaba mangasa angivumele nje ngingene lapho singakasuki kulo mcabango wamaqembu kwaphela umbuzo obakhona manje ukuthi lamaqembu okukhuluma ngawo lo ngezwe ke DA mhlawumbe kodwa ukhongolose ulahlekelwe amavoti amaningi. Ngisho umalema impela u-EFF ulahlekelwe amavoti. Kodwa sikhuluma nje
baseyingxoxweni masizwa bayaxoxa ngombimbi nabawamukele le mphumela. Ubaba ne-MK Party okuyibona abageyine kakhulu ibona abangamukeli imphumela. Ibona impela ngoba sikhuluma iqiniso nje ngoba siyazi hayi ukuthi siyaqaqela siqaqele siyazi ukuthi kwenziweni ukuthi kuthathwa amavoti MK anikezwa amaqembu athile. Yileyo nto le okuyona esenza ukuthi singajabuli ngoba ngokwethu masicabanga ukuthi ngabe sibe phezulu Kakhulu kunalokho. futhi akukho qembu njenge-DA ebelingaba ngaphambi kwethu. Asikwazi ukujabulela lokho. Hayi ukuthi sifuna nje amalokuzana amaningi. Njengoba sasisho besifuna amavoti awu-2/3 majority and besazi ukuthi sizoyithola. Basinqandile-ke ngalobugebengu. Yileyo nto le yenza ukuthi singathanda. Siyabhala-ke nathi siyabe indaba namhlanje nje ngifunde endaweni ey'ningana ukuthi njengoba ningayithandi imphumela ningavumelani nayo njengoba abanye beseyingxoxweni nina nicabanga ukuthi kwayiphalamende lelo ngaphambi kokuthi ngiyodabeni lombimbi mhlawumbe ukuthi nicabanga uliboycotha ukuthi nicabanga ukuthi kwaselezo yihlalo niyayiduba. Ngithi angibuza ukuthi ngempela ikhona yini into enjalo. Into esiyenzile ngoba saze qala izinto ezenzekile siye sabatshena laba akuyibona abaphatha uhlelo lokuvota ukuthi konakele izinto sabanikeza futhi nezizathu nobufakazi obuphelele ukuthi nakho bavele bathi no abayimukeli. Inkinga-ke leyo ngoba phela laba akuthiwa i-IC hayi ukuthi yona evotayo, hayi ukuthi ivotele ukuthi uwine yona. Isiza thina sizwe thina abavoti ukuthi sivote oluzayo awina owinayo. Umsebenzi wethu lo ukuthi bangenelele ekwenzeleleni ukuthi balekelele amanye amaqembu akuvumelekile lokho. Uma sithi kunenkinga lapho kukhona konakale khona ufanele babalalele ihlalelwe phansi lonto. Awukwazi nje ukuvela uthi no lezi ikhalo zena sizemukele. Awukwazi ukusho njalo. Ingakho kwathi ngelanga bezomemezela ngakusasa ngazama ukuthi ngibacebise ukuthi ningaqali ninqume ukuthi abantu abawinile ilokhu abangawinanga ilokhu ngoba leyo nto izothatha uchubo ngoba izokwenza ukuthi bajabule abantu. Bazojabula kanjani bebona ukuthi barojiwe noma banzelele. uNxamalala akakangiphenduli ekutheni sekwenzisesilana-ke manje. Wonke umuntu okhuluma ukuthi manje sekumele kwakhiwe uhulumeni. Lezi yihlalo-ke eniyitholile njengamanje kwaphela wonke umuntu sidlulile lapho manje nizozamukela yini ukuthi kuqhutshekelwe phambili kwakhiwe uhulumeni. Akwazi phela ukuzulwa kalula nje. Ilento engiyalayo ngoba abantu sebajwayele ukuthi uma kuyithi thina abantu abamnyama sinako. Angifune-ke lonto yento eyangenza ukuthi ngilwele inkululeko. Ubabuza uNxamalala uzoyilwa ngayiphi indlela njengoba i-IEC isedeclareile yonke Ideclarisha into engafanele ukudeclare. nama-observers akade bazobathi hayi nathi sijabulile wonke balungile noma bangasho njalo abazi bona thina siyazi. Ngishilo futhi obala ngafuna abantu bazi ukuthi siyazi ukuthi laba bonile and sinobufakazi obuqanda ikhanda. Abakwazi ungayilaleli leyo nto ezweni esithi lina democracy linokulungisa nayo yonke into kodwa benza izinto ebese bezinikeza igunya lokuthi uma sithi siyakhala la bathi hayi abayimukele leyo nto. Ayikwazi ukwenzeka. Awukwazi ukujabula ngisho noma ngabe kiminake and umthetho wami ngisho noma ngabe ungelona elami iqembu ngisho noma ngabe bekuyelinye ngeke ngivumele into enjalo. Kufanele kube khona iqiniso, kube khona ukuthembeka, kube khona konke. Manje into esibangela lokho ukuthi sithathe inqumo ukuthi ngeke siyeke lento ihambe kanje. Noma bangathi bona kuhambe kahle noma nabe bebukela basho njalo okwabo lokho. Thina sinobufakazi
angazi sifuna ukubeka ubufakazi bethu baziwe enkantolo ingakho sesivule icala ngoba sifuna ukuthi kube khona ubulungisa yonke into ibe nobuqiniso baphika uma bephika sobe sibatshena ukuthi baphule imigaqo nendlela yokwenza baze baphulisisa kodwa bazi ukuthi asazi ngibatshene ukuthi bangacabanga ukuthi asazi siyazi asikwazi ukuyeka lonto sithi ngoba sekuwena ukulungileke kuqhutshekwe no ngeke sikwenze lokho and thina amaqembu ngaqala ukukhuluma nawo kudala particularly amaqembu abantu abamnyama siyaxoxa nabo ukuthi sixoxe siyazi ukuthi simiphi asizange sixoxele umuntu lokho ukuthi siyaxoxa senzani kodwa silapho nje asifuni ukuthi sithi sibone ukuthi kube khona into eyenziwayo engalungile ephula umthetho sithi soyidedela nje isibe singabanikazi bomhlaba kuyithina esivotayo laba sibacelile ukuthi bazosibalela bese kuba yibona basitshena ukuthi abalaleli ukuthi sithini ngeke ngenkathi ngikhuluma lapha amaqembu amaningi ahambe kanye nami sizwana sonke ukuthi ayihambanga kanje yini bangahloniphi amaqembu lawa okuwona abalenzi ukuthi bathole umsebenzi ukuthi bazobala amavoti lokho ngeke kulunge abakwazi ukuzwana namanye amaqembu benza izinto and kucaca ukuthi azenzeki sithena ke into esiyenzile manje sifuna ukuthi lolu daba kungashiwe lungabukelwa phansi ukuthi ayisekwenzekile aqhutshekwe no ukukhuluma namanye amaqembu yinto ekhona leyo ngeke siyeke asiqalanga ukukhuluma because asijahile ukuya eParliament noma kunjani noma sirojiwe no sifuna ukuya ngeqiniso and sifuna wonke umuntu athambele lo mthetho ukuthi alikhulunywe iqiniso ingakho ke sithe thina siyenkantolo manje sifake icala uzophenywa ngoba sayaqale sathi sizocela ukuthi kwakhiwe abantu abazophenya lento esikhala ngayo uzokutholakala iqiniso asifuna ubaqambela nje abakunathi bonke lokho ebese ke mfana kithi sifikela lapho khona sithi khona siyakhuluma ngoba njengoba sikhulume kudala ayikusiqala namhlanje namanye amaqembu ngezizathu eziningi ejulile ukhona namhlanje abanye ababengazi ukuthi bayoze bafuna ukukhuluma namaqembu behlile amalokhuza nabo wonke umuntu ufuna ukukhuluma asali ngokukhuluma ukukhuluma enye ingxenye esizwe esiyenzayo siphezulu kwayo nayo bese ngeke sivele sijahe ukusho lokho sithi hayi ke manje kanti senase siyayivuma lento no sifuna ukubonisa ukuthi asivumi lento kodwa ngoba phela basho njalo bathi banomthetho kodwa kufanele bawenzele ukuphenya kuphenyisiswe sikhipha amaqiniso kodwa ngalesikhathi ke senza njalo siyakhuluma namanye amaqembu imapha amaqembu onqamala likhuluma akwamanje ngeke ngwazi kwadalo ngeke ngasho kwamanje ngwadalule ngoba sisakhuluma ngendlela yethu ikakhulukazi ukuba mhlawumbe yonke into ibehambe kahle ngabe sesivele sakhuluma nalaba sisakhuluma ngodaba lwamacala baba Msholozi ubabuthe eqaleni njengoba sazi ukuthi umsunguli weqembu nosando nokushilo nje nawe manje nangu ukhumalo la Mtungwa ethi iqembu lakhe nokudaba esathe inkantolo hayi isayolcabanga izobuya nempendulo uma kwenzeka ibuya ivuna uMtungwa abone ukuthi mhlawumbe ukuthi izinhlelo zenu ingase imphazamise kwakuzona lezi ingxoxo enazo namanye amaqembu ngeke ayikho into yovuna uMtungwa encane nje ayikho nencane leyo akuyimina kuyona nenkinga le uMtungwa ngangithi umuntu indoda impela ngimuntu ngabonela ukuthi ayikhona either khona into emxhophile noma mhlambe umthetho wakhe ucabanga ngendlela singacabanga ngayo ukuthi angifuni nokuyixoxa kakhulu leyo yakhe ngoba hayi isesenkantolo hayi no enkantolo sibuya khona ukhulumile uphikiswa yonke inhlobo yomuntu la ngazi ukuthi yini angithembile impela ngithi nendoda ecabangayo indoda futhi emele iqiniso nabangani nqamala sibona abangani no ngithi nabangani ukuthi nje kusamthembile nje ukuthi avela qamba manga
wazelapha umkhonto yena wazelaphi uzukhuluma ngokuthi azi umkhonto wakhe uwazelaphi wayengayicabanga kanjani lento enje eyenzekile leyenzekile ngifuna ukukhuluma kabi ngomuntu ngoba bandla enza amaphutha kodwa hayi akayena lo muntu okule level yokuthi ungathi no umuntu impela ukube njalo umuntu mawindoda kumele iqiniso awukwazi ukuqamba amangila ngalibalele nawe wazi kahle ukuthi le ndawo uyazi yini mhlawumbe engabe imenze waze waqamba amanga waphela kusobala ukuthi umuntu ekade nihamba indlela eyodwa angabe mhlawumbe khona esinye isandla sesithathu awuphela izandla zey'ntathu zithwele hlale igcwele izona ezimdidile nkosi yami hayi ukuthi angazi ngiyazi angikuyona indaba